Ubingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama impunga yesintu umlekeleli umfo kaMbandla. Untombi ziyamncumela insizwa zemkhomba isikwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovuka sazivuthulula ngoba sigcela amabethe. Namuhla ngizokhuluma ngento eyinkinga mhlambe ezoshiya abantu abaningi bengajabulile ngesizathu sokuthi ngizoyikhuluma ibe yisiminya ibe yiyona. Ngifuna ukukhuluma ngomemulo. Esikhathini sanamuhla umemulo sesiyawubona wenzelwa umuntu othola ukuthi unengane, siyawubona wenzela umuntu othola ukuthi akaseyona intombi, kanti akumele sikuhlonize ukuthi umemulo wenzelwa umuntu osuke eziphethe kahle ngokobuntombi kuphela. Umuntu ongeyona intombi akenzele umemulo. Noma ngabe umzali wakhe uyabona okanye unothando kangakanani nengane yakhe, kodwa uma isizonile ngokobuntombi bayo akufanele ukuthi ayenzele umemulo. Uzokhumbula ukuthi umemulo nakuba ungelona isiko, uhusiko. Ngisho ukuthini mangithi uhusiko? Umkhuba umemulo, kodwa umkhuba omuhle. Umkhuba omuhle ngoba ugqugquzela izingane ezisuke zisakhula phakathi komuzi ukuthi nazo zikwazi ukuthi ziziphathe kahle, zizigcine ngokobuntombi. Uzokhumbula phela ukuthi ukuba khona kwentombi phakathi kwamagceke kuyinto enkulu kakhulu nento ethakaselelwa yithongo ngoba intombi iwumuntu osuke ehlambulukile phakathi komuzi. Intombi iyonanto phakathi kwegceke ekuthi makukhona umshopho othile ofuna ukuvela iyakwazi ukuthi intombi ithemeleze phakathi kwegceke. Yingakho ke kwasungulwa into efana nomemulo nakuba ingelona isiko, iwumkhuba, kodwa kuhle ukuthi inhloso yawo sigcine wenzele umuntu osuke sazigcine ngokomntombi. Ngoba uma sizowenzela wonke umuntu nomuntu osethola umntwana umemulo, isintu sethu siyasibulala. Izingane ziza kamuva ngeke zakwazi ukuthi ziziphathe kahle, zizigcine ngokomntombi, ngoba zobe zibona ukuthi noma ungazigcina noma ungangazigcina kuyefana. Ngoba noma ungazigcinanga usithola umntwana uzokwazi ukuthi uhlatshele inkomo phakathi komuzi, abazali bazokubonga ngesenzo sakho esibo senzile. Kuze kugcine manje sekubonakala sengathi ukuthola umntwana ngaphandle komshado kuyinto enhle. Asingakuhlonisi, akuyona into enhle. Yingakho kukhona izinto ezifana nayo umemulo, okuwukuthi umuntu umeziphathe kahle akabongwe phakathi komuzi ukuthi yena ukwazile ukuziphatha kahle. Le nkomo esuke uyihlo ekuhlabela yona ntombazana, inkomo le osuke ukwazile ukuthi uyivalele, wasivala isibaya sikayihlo, wayigcina le nkomo kaMama. Iyona ke leyo eyenza umemulo. Kodwa umuntu ohlulekile ukuziphatha, iyiphi inkomo azokwenzelwa ngayo umemulo? Ngoba phela usivulile isibaya sikayise, yaphuma inkomo kanini. Asingasibulali isintu sethu. Umemulo uyinto egqugquzela ukuziphatha enganeni zamantombazana ukuthi ziziphathe kahle, zizigcine ubuntombi bazo. Khona kofika isikhathi sokuthi izigane zisaphelele zimhlophe, ngoba kuyinto enkulu kakhulu ukuphuma kwengane yentombazane iphelele phakathi kwamagceke iyongena emzini wenye indoda iphelele. Intombi bafowethu into ebalekile kakhulu emhlabeni. Yingakho namuhla ngiyimpunga yesintu ngithi akuphele ukwenzela umemulo abantu abangasaphelele, abantu abahlulekile ukuzigcina ubuntombi babo. Ngoba intombi iyona kuphela ekwazi ukuzala inkosi, iyona kuphela intombi ekwazi ukuzala inkosana phakathi kwekhaya. Ngiyazi ukuthi mhlambe lesihloko njengangisikhuluma ngikhuluma isiminya kubantu abaningi abasathandi, mhlambe kubhlungu kwabanye ngesizathu sokuthi nabo bayafisa ukwenzelwa umemulo. Kodwa uma uzohlala eqinisweni, umemulo uyinto eyenza ukuthi ikhuthaze izingane eziza ngemuva ukuthi zikwazi ukuzigcina ukuze zivikeleke ezifeni nakuzona zonke inkinga ezibandakanywa ukwembatha kwabantu. Angageqa amagulu. Mawufuna ukwazi kabanzi ngomemulo, namanje ngisasho ngithi ikhona incwadi yempunga yesintu esihloko sithi sithini isintu.